Ele nonke bangcwele egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Ngibingelele ba-moderator nomama, baba uVice moderator nomama, office lonke laba-moderator, omengameli, abasizi namakhosikazi abo, abefundisi, abavangeli, abashumayeli kanye namakhosikazi abo, abazalwane bonke be-African Gospel Church emhlabeni wonke. Omi phambi kwenu umntwana kaNkulunkulu uLudo wakavanda eseketheni lakaMashu eThekwini District. Namhlanje ngisemlandweni wase-African Gospel Church eFountain Lane. Nihlezi nizwa-ke kuthiwa Fountain Lane, Fountain Lane, Fountain Lane. Iyona-ke le Fountain Lane-ke enomlando omkhulu we-African Gospel Church. Phambi kwami-ke kunobaba umfundisi u-SJ Ikhuzwayo, ophinde abe u-General Secretary webandla lethu, ophinde-ke futhi abe uyena mfundisi waseThekwini Circuit, la ekwaqala khona i-African Gospel Church. Baba, uphethe isekethe elikhulu eThekwini. Amen. Awubingelele abazalwane ekhaya. Angibingelele kubo bonke abangcwele, ubaba wethu, ubaba moderator, uDr. I.M. Shezi nomama, ubaba umsisi, ubaba umuji, asibingelele nomama, i-office lonke siyabingelela egameni lenkosi. Omengameli bonke bey'funda zonke zakithi kwaZulu, ngaphakathi eSouth Africa kuze kuphume kuSADC yonke, siyabingelela egameni likaJesu. Iy'nhlaka zonke zebandla lethu, uDocas, uChristian Crusaders, uSunday School, isibaya, ngiyabingelela. Abangcwele bonke egameni lenkosi uJesu Kristu, ngithola ithuba la umela sizoveza umlando we-African Gospel Church. Uma ukhuluma nge-African Gospel Church, usuke ungakakhulumi ngayo, ungakakhulumi nge-Fountain Lane, lobona kubhalwe la ukuthi Fountain Lane. Lo mgwaqo lo umgwaqo onamandla wabangcwele bonke ey'nkonzweni zikamoya. Ila kwaqhuma khona isibhamu, la ubaba uJob Chiliza owenza khona imangaliso. La bebehlangana la abangcwele bonke beze kubaba uChiliza oyebizwa ngokuthi uphele. Uma kuhlangenwe-ke ubaba uChiliza uNkulunkulu wembathise amandla, wethu methandazela kuphulukiswe abantu baphile bephiliswa amandla akhe. Laqala lapho-ke ivangeli lachitheka, njengoba usuzwa kuthiwa laphumele eLamont, laya kaMashu, laya naseMlazi, lagcine selahamba umhlaba wonke. Baba, siyabonga nge-brief history onginikeze yona, kodwa-ke bengithanda ukuthi mhlampe baba ukusinabisa ukuthi uma kuthiwa kwaqhuma isibhamu eThekwini kwaze kwasuka inhlamvu yaze yafika eCalifornia, kwenzakalani baba? Yini eyayenzeka la kulesi sitradi sesidume kangaka emlandweni we-African Gospel Church ukuthi kuze kuthiwa Fountain Lane? Kwakwenzakalani ngabe-Fountain Lane? Ukuze kuthiwa i-Fountain Lane, uqale ubaba uJob ehlanganisa abantu la bezothandazela. uNkulunkulu ezembula ngohlobo lwesimangaliso, abagula babephulukiswa, babebekwa izandla bephalaze, kubekwa newspaper phansi, kwenzeka imangaliso, bebizana abantu bezela kunoBhayibheli ongasuka umphansi befundisana ngenkonzo yokuhlukana nesono. Indaba kaBhayibheli class kahle kahle isuka la eFountain Lane. Iqale la eFountain Lane indaba, bese ubaba umoderator babembiza ngoKheshi babamchilizi. Yes. Mase befikile-ke bathandazelwe, babekwe izandla ukuthi abagula baphile, abangenabantwana bebe nabantwana, babhukile babuye, kwenzeka imangaliso zidalwa uNkulunkulu. Into ababehlangene ngayo kakhulu babuvalo kwakuwuthando, babethandana, bazisana, bebonana, uma bethenge uswidi bewuhlepulanele bonke, uma ethenge ibhodlela lika-lemonade ukuthi ababe ubamba baphusane bonke benothando, uNkulunkulu wehla. Uma ukhuluma nge-Fountain Lane, lo mgwaqo ufane Azusa Street, la wawenzeka khona imangaliso, wakhula kumsebenzi, wanaba ikhehla ubaba uJob Chiliza. Uthi wabona inhlamvu iqhuma isuka la eThekwini, yagijima njalo yaze yofika eCalifornia, ekhomba ukuthi amandla ento enayo ezohamba achitheke umhlaba wonke
iziwelele abroad over the seas ngendlela uNkulunkulu owayemgcobe ngayo. Enye into engiyaye ngiyizwe kobaba abadala bathi bebephuma emajaridini kuhlangane kuze kufikwe khona la e-Fountain Lane. Yes, babesuka emajalidini kwakusetshenzwa kakhulukazi babesebenza kaBhomani, Mr. Bowman la bebesebenza khona. Abanye bewokhishini besebenza emakhishini, abanye besuka emakhaya bezosebenza la, abagulela amakhosikazi abo isibhedlela sasila. Bathi uma befika belanda emakhaya abantu bezothandazela bebeke izandla baqede bephile. Osephilile ahambe otshela abanye emakhaya ukuthi ngithandazelwe egospel. uNkulunkulu wabonile amandla akhe, ladaleka-ke umsebenzi, kudalwa amandla uNkulunkulu owawaphathise ubaba uJob Phillips. Usudalekile umsebenzi, kusho ukuthi abantu uyasuka umuntu eGoli azothandazelwa la e-Fountain Lane, asuke umuntu eVenda azothandazelwa e-Fountain Lane, asuke umuntu kwaZulu koMambulu azothandazelwa e-Fountain Lane. Angithi iqale kanje lento. Obegula ubefika abeke izandla, uma esebeka izandla ashunyayeze, uma eqeda ukushumayeza abuyele emuva ayotshela abangakubo. Ogulele unkosikazi wakhe le emakhaya abuye eze nonkosikazi wakhe abeke izandla, uma eqeda ukubeka izandla uNkulunkulu azembule agijime otshela abantu ngimbonile ophilisayo. uNkulunkulu emqhakele ubaba uJob Phillips. Iy'funda-ke lezi ezinye zaseziqaleka kanjalo. Cha, kuqaleke kanje, uthe uma kushunyayelwa wanda umsebenzi, uthe uma wanda umsebenzi wabona ukuthi hhayi usuwandile, kwase kuba khona ubaba uJY Nondaba owaba umengameli wokuqala. Zavela-ke ney'funda zigcine seziwu-4 iy'funda ey'velile. Uma ivele iy'funda iNatali yonke yayibizwa ngeNatali, kwaba isifunda saseNatali, kwaba i-Northern Transvaal le phezulu, kwazoba ikoloni. Lezo funda zahlangana-ke kwase kuthiwa-ke nazi iy'funda esezikhona seziwu-4. Ngesikhathi ziwu-4 yizona y'funda-ke zakhipha umoderator-ke lezo funda eziwu-4. Zingakabikho zonke ngibone seziwu-12 nje, kuqale lezi eziwu-4. Nesakazulu besingekho, sasingekho isakazulu, kwakuyilesi saseNatali. iNatali kwase kuba ikoloni, kwase ikoloni kwaba yiVenda, kwaba yiVenda, zaba yi-4 lezi funda lezi. iNatali, ikoloni, Transvaal, yes, neVenda, yes, zazimi kanjalo-ke izinto. Ngiyakuzwa. Kodwa-ke ngibuhlungu baba njengamanje ukuthi i-Fountain Lane yethu isinje. Kuba buhlungu ukuthi umgaqo onomlando o-rich kangaka nge-African Gospel Church usuwaba nje. Ngiyacabanga ukuthi baba wami kufanele kube khona esikwenzayo ukuthi hhayi siyilande i-Fountain Lane yethu. Angibonge baba uVani, iphupho lethu lelo ukuthi i-Fountain Lane ngolunye usuku ishintshe ingabizwa nge-Fountain Lane, ibizwe ngoJob Phillips, ngoba uyena uNkulunkulu owenza iy'mangaliso kule ndawo. Ngoba uma ukhuluma ngoJob Phillips awukwazi ukuyishiya ngaphandle i-Assembly, awukwazi ukuyishiya ngaphandle i-Federation, awukwazi ukuyishiya ngaphandle ey'kababa uDube. Bonke laba bantu basebenzeke. Uma ukhuluma ngamabandla asindisiweyo, amabandla asindisiweyo wonke encela ubaba uJob Phillips. So iy'mangaliso ebezenziwa uJob Phillips ugcine sekuzaleka nalamabandla amanye asindisiweyo ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayethumele indoda eyisebenza kaMahesha ikhanda iy'cathulo, wafika wakhuluma sukuma ushumayela ivangeli elisha eliyipolishi elisibhedlela, ivangeli lokuhlukana nesono. Walishumayela lagcwala umhlaba wonke, uthe malinwena ligcwala umhlaba wonke, kwazaleka nalamabandla amanye. Therefore bekuyiphupho ukuthi ngolunye usuku lo mgwaqo ubizwe ngoJob Phillips. Le ndawo yonke le la okwakukhona khona i-Fountain Lane okwakukhonzela khona, uma kukuhle enkosini ibuye ibe umlando ukhandeka ukuthi ibandla lethu libe nendawo yalo, ama-ofisi ebandla ka-National, zonke izinto, nebandla laseThekwini likhonzele lapha njengoba ngimi la ngumfundisi wakhona, libuye lizokhonzela la, lingasali i-vandalize ngalolu hlobo. Ngoba uThekwini unozala. Ngoba eThekwini la kuzalwe khona zonke izizwe,
njengoba sikhuluma ngey'fundo eziwu-12 nje zizalelwa eThekwini, kunjalo. njengoba ukhuluma ngamasekhethi asegcwele umhlaba wonke azalelwa eThekwini, njengoba ukhuluma ngabafundisi bonke laba abagcotshiweyo bonke bazalelwa eThekwini. Yingakho sithi uma kukuhle sithole uxhaso, mhlawumbe umeya kanye nephathi dolobha zonke Yeah. i-recognize le ndawo ngokuthi ibizwe nge-African Gospel Church. Ibuyele African Gospel Church kube eyayo ngoba i-African Gospel Church uma ukhuluma ngomlando wevangeli ukhomba kuphi i-African Gospel Church ubusukela eFountain Lane neTheku nama-politician kube khona la sihlangabezana nawo bavuse umlando webandla lethu umlando we-African Gospel Church ukuze kushintsheke igama lingabe iFountain Lane ibe iJobcilisa and this place ibe indawo yama-gospel onke. Hayi baba kuyezwakala. Yiphupho lethu lelo. Ngifunde okukhulu-ke namhlanje nge-African Gospel Church. Ngiyajabula ukunyathela la ebekunyathele obaba abakhulu bethu, obaba uJob Ciliza. Kuhle kakhulu-ke bazalwane, asibonge kakhulu. Sisathi 100 years. Yeah. 100 years 100 years. of African Gospel 100 Church. years. Siyabonga kakhulu bangcwele emakhaya nonke nisahambisa umkhankaso ka-100 years emaseketheni, emagatsheni, ezifundeni zenu. uNkulunkulu anibusise izihlangane eFasketela. Yesabeka. Oh, hamba, woman, see precious.